Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashone ujuqa abantu abathathu ababe kwisphihli sengozi ye-truck ebeku R34 ngase-Utrecht. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoyinele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Bashone ujuqa abantu abathathu ababe kwisphihli sengozi ye-truck ebeku R34 ngase-Utrecht. Kubuye ukuthi i-truck livelela phaphalaza maqede laphuma emgwaqeni labe selosaphazeka ngaphandle komgwaqo maqede laphenduka isphihli. Kubikwa ukuthi babe sebepicizwa ile truck. Abezimo eziphuthumayo bafike ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameko bazama ukusiza abalimele ngebhadi babathola ukuthi sebevele sebeshonile. Kanti ke imbangela yengozi namanje ayikaziwa, uphenyo lusaqhubeka. Abantu basale beshaqekile ngaso lesphihli sengozi. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.